Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwe-channel, ulike i-video, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. SikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane kwethulo esimbona-ke esithombeni-ke igama lakhe uSharon wakakhona isibongo walaphaya endaweni-ke yase-Happy Valley emfuleni e-Western Cape. Kuthiwa-ke umyeni wakhe ubemhlukumeza, bathe sekube kwi-process ye-divorce, wamenzela-ke i-protection order, bagcine-ke bedivorcile. Kuthiwa-ke 2 weeks ago le ndoda-ke yakhe imkhombe ngesibhamu, yase-ke isiboshwa ngoba-ke iphule imbandela ye-protection order. Kuthiwa-ke iphume ngebail, kanti-ke Saturday lo esiphuma kuwona izombona ehamba nesoka lakhe elisha. Kuthiwa-ke indoda ivele-ke yamshayisa ngemoto kaningi waze washona, qede-ke yase-ke ibiza-ke amaphoyisa. Lesigameko senzeke laphayana-ke endaweni-ke yase-Happy Valley emfuleni e-Western Cape. Like i-video, subscribe kuyona-ke i-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Yize kuTrend TV izohleze ikhona inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.